Bangu 6,163 abantu ababulewe kuleli phakathi kaNtulikazi noMandulo kulonyaka. Phakathi kwabo abesifazane abangu 897 kanye nezingane ezingu 287. Izigameko zokuzama ukubulala zenyuke ngo4.4 wamaphesenti. Ezokushaya ngenhloso yokulimaza zona zenyuke ngo2.1 wamaphesenti. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi ukwenyuka kwalezibalo kwenziwe yizibhelu ezaqubuka kwaZulu-Natal kanye naseGauteng ngoNtulikazi. This is 1,056 more people killed compared to the corresponding period in the previous financial year. Compared to the period without lockdown, this would have been resulted in the increase of 717 deaths. Ubugebengu obuthathu benyuke ngo1.9 wamaphesenti, ukudunwa kweimoto kwenyuke ngo3.5 wamaphesenti. Zithe ukwehla igameko zokubanjwa inkunzi ezindlini nasemabhizinisini. Kusenjalo bangu 9,556 abantu abadlwenguliwe kulesi sigamo sesithathu sonyaka, kwathi amacala ayamene nocansi enyuka ngo4.7 wamaphesenti. Ukuthumba khona kwenyuke ngo28.6 wamaphesenti. 3,951 of the rape incidents took place at the home of the victim or the home of the rapist. Liquor and drugs were involved in 1,383 of the rape cases. 400 rape cases were domestic violence related, meaning victims and perpetrators have a relationship. Ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye namanzi amponjwana yikho okholele ekutheni abephezulu amacala okudlwengula abikwayo.